Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili Umkhanya Kude TV. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Umshovo gazu laphana wey'ngane zakwethu ugijime waya laphana enkundleni yakhe yokuxhumana, wayoziphawulela-ke laphana wey'ngane zakwethu. Uthe heshe ngalesi bengifuna ukuphawula ngalento, manje ngiyabona amaganyana kulesithombe enisibonayo esingezansi. Lapha inkosi yomaskandi yayisidodisa nje laphana bafowethu wey'ngane zakwethu, isitshela ukuthi bafana bami nisebancane kodwa-ke ngengqondo nibadala. Okufuna nikwazi ukuthi ithimu ehlulwayo ebholweni ihlezi inomsindo. Lawo amazwi aphostwe umshovo gazo ngenkathi ephosta isithombe laphana beme khona negcokama elisha laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha, ngiyacela wenze okulungile laphana, ucindezele subscribe, cindezele ne-bell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ividiyo entsha. Phumelela kwami, impilo yami mina yayingenje, nhliziyo yami ibanda nje yiqhwe. Na uyazi igazi yaphinde ngingenalwazi, mina ngingazi mise kanjani. Ngabalalela abadala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala. Ngalanda imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu, bheka nalunokhamba, indlela zami zaqala zakhanya. Ay, impilo yami yaqala yacaca. Ay, ingakho ngibonga idlozi lami, manje iguqukile impilo yami nami, ingakho ngibonga idlozi lami.